Kuphambene ukufaka ingane isphandla uyithole entombeni. Ingane insizwa yakithi ekufanele ukuthi uyifake isphandla ingane oyithola kumfazi wakho, akuyona ingane oyithola kwingoduso, ngoba kunomehluko phakathi kukamfazi nengoduso. Abantu abaningi bagaba ngelobolo, okuwukuthi ngoba naku ngilobolile besacabanga ukuthi le ntombi ayilobolile siwumfazi kuyena. Kanti umfazi uba umfazi ngoba esekuganile, kanti ilobolo alimganisi umuntu, kodwa ilobolo limenza ukuthi umuntu abe yingoduso, liyisilungiselelo sendlela eya ekuganeni kowesifazane. Uma insizwa kithi unengane uyithola kwingoduso yakho, awunalo igunya lokuyifaka isiphandla sakini. Awukwazi ukufika kini naleyo ngane uthi uzoyibika ethongweni, awukwazi ukwenza lokho. Yingakho ngisho ngithi isintu sithi ayifakwa ingane isiphandla izalwa intombi. Kunamuhla kunabantu abaningi othola ukuthi izinto zabo ziyabheda. Izinto zabo zibhediswa izinto ezifana nalezo, okuwukuthi ubaba wakho wasuke wakuthatha wazokufaka isiphandla emsamo wakubo kungafanele. Awukwazi insizwa yakithi ukuthatha ingane uyifaka isiphandla, uyibike ingane, uyizala entombini, kodwa lengane ungayifakile emsamo wakini. Ngenkathi uqala ingane uzoyenzela imbeleko kini, uyibika kini insizwa uyizala entombini, usuke weqa isigaba, ngoba isigaba sokuqala kudinga ukuthi lengane uqala uyifake eqala emsamo walekhaya njengoba ingane etholakala komalume bayo. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene izinto, amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungaye sithi wewo sekhuleka kunina abakhulu, hayikhona abogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba, hayikhona yasuke yahlala impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga, izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga.